yende kindzaba seyiphindile futhi Evangelical Gospel Church ngaphansi kwa Professor I.M. Simelane opposite naKanyamazane shopping complex lapha Kanyamazane eNelspruit inenkonzo lenkulu yekubonga ngomhla ka5 to 7 August 2016 bonke bazalwane bayamenywa wonke ama province eSouth Africa nangaphandle kweSouth Africa ungaba seMozambique ungaba seSwazini kuphi na kuphi la kufinyelela khona le channel iBay TV kuyawube kukhona abafundisi ngokwahlukahlukana kuyobe kukhona nebahlabeleli ngokwahlukahlukana asibonane khona cela sifunde lapha encwadini yesambulo ngiyacabanga ukuba sihluko sokugcina esambulweni sikaJesu esibhalwa nguJohane esicingeni sasePatmos. Angithi isahluko 20 ngicela sifunde kusuka verse 11 kodwa amazwi engicondze kuwo verse 15 kodwa sesicala verse 11 siyogcina 20 sambulo verse 11 to 15. Ukwahlulelwa kokugcina ngase ngibona isihlalo sobukhosi esikhulu esimhlophe nohlezi kuso obuso bakhe babalekelwa izulu nomhlaba akutholelwanga indawo ngabona abafileyo abakhulu nabancane bemi phambi kwesihlalo kunesihlalo sekwahlulela uthi lo mbhali ngabona abakhulu nabancane bemile phambi kwesihlalo. Mntaka baba hlobo sami ngiletha umlamleli kodwa ungakafiki lapho nangu Jesu ngishilo la kuneculo lihlalela enhlizweni yami ithi ngingakwenza konke kulunga kodwa usikele into yinye usala kokusha uthi ngabona abakhulu nabancane nezingane zimile phambi kwesihlalo sikaNkulunkulu. Yebo bakwethu akusingane kwane le mani akusingane kwane yindaba yezindaba. Yoloni mbosisi mina bakwethu simemethese sibanga umsini silahlekele yini hey silethe indaba hey indaba yokuphela komuntu ekhona emhlabeni. Kubeka mntana izincwadi zavulwa nenye incwadi yavulwa ngeyokuphila. kunezincwadi ezimbili bakwethu kunencwadi yokufa neyokuphila. Kubeka mntana Nabafileyo bahlulelwa. Nabafileyo benzwa njani? Bahlulelwa. Uyabona sihlobo sami ungazakwa ungalwa ngenza konke kodwa ungakhohlwa athi ngelinye ilanga uzokume phambi kwesihlalo sakho.
Haleluya, ngiyofisa ukufa kungasekho. Yofunda ukubaleka ngasekho. Namhlanje indaba yokubaleka usakhona. Qhubeka. Nabafileyo bahlulelwa ngalokho okulotshiwe ezincwadini njengokwemisebenzi yabo. Nolwandle lwakhipha abafileyo ababekulo. Nokufa Nolwandle lizokhipha abantu abafile. Abafele kulo bengakwashwanga kodwa ngaleyo langa yobakhipha. Isho nabathakatha imbanga. Thakatha nje wena ngoba kakuvumela. Qedela abantu liyazilanga. Uyoba mdzala ngikushela umuntu kaNkulunkulu. Ufuna ukuphinde emazwi kuthi umnyama nje uzoba mhlophe ngaleyo langa. Umhlophe uzoba mnyama ngaleyo langa. Kodwa ithuba lisekhona namhlanje. Waphakamise amehlo akho. Umbheke Jesu sesibambaneni. Nkosi yami. Uma ngifaka kule ndaba bakwethu. Ngiyamkhumbula 1960 no57. uNkulunkulu ngibonisa isiphetho somuntu. Levangeli lingakandi ngalendlela. Lasafifiyela. Lishunyela umissionary. Umfundisi wama eBabathola omhlophe. Umfundisi Makhanda. Awase Sweet Alliance. Kwafuthi ayingaso no Sweet Alliance. Kwakuyi Sweet Mission. Elethe ivangeli. Ngaleso sikhathi ngapha kaShongwe kwakusekhona umfundi lo Magolide. Yey, bahlela abantu. Musa kuhlale ngebuhlele ngayo. Yezilanga. Hayi yezilanga. Yabona ntombatana yami noma mama uyongikhumbula ngisesikhathi usetoilet. Wenze nje ukuthi ulungele. Khuluma umfuna ukukhuluma. Uthi labantu ngibangela umsindo. Asisalali. Usho lokushoyo. Kodwa ngelinye la. Ngelinye la. Ngelinye ilanga. Ngelinye ilanga Nkosi yami. Ofisa abantu ukuthi ngabe nezindaba ziyabamboza. Ilande selebakhipha balahlela lapha ngaphandle. Ebabeka esihlalweni sokwahluleka. Ayikho indlela yokudesha abazalwane. Ayikho indlela yokudoja. Leyo langa lelo. Unemali yakho. Ufundile kwafundanga. Sizobona ngalinye langa. Kuthiwa ngisho nemali yobiphelele ivelu sisindo. Bazawulahla phansi bandi imali. Bangafuna ukuyidopha kuthiwe nasi imali. Lithuba lokuyidopha uyobona ngathi selendlulile. Haleluya. Haleluya.
ngalelo la ngophela utshwala esiswini, ngalelo la ngophela emanga, ngophela yonke into isawuma phambi kwaNkulunkulu. Shilo ngelile sasinemvusele njengoba sinemvusele sezwa abantu bangumsindi estradini, sathi sekhona lapho abanye baphuma emvuselweni bagijima bakulo msindi abawuzwayo, abanye bathi bangathi yayikhanye isebha indoda seyibanjwe nomfazi wemuntu. Indoda yabakhumulisa bobabili bahamba ngune estradini funa baye endunweni benjenje kungekhona lelibhayana abaligqokile phethe imbazo yena lothi uthi hawu Nkosi yami na ingushana bese ba athi lo muntu wayengathi nengqondo yakhe senje wayesesabeka kubantu emfumeni umuntu oganga emzini wakhe nemfazi wakhe. Ngoba siyakulufumana sona ukudula umlomo nje siyakufumana sona sakho. Manje ngizokhuluma indaba ebakuthi siphetho sanga. Qhubeka mntanami. Nokufa neHadesi wakhipha abafileyo ababekukho, bahlulelwa yilowo nalowo njengokwemisebenzi yakhe. Ukufa neHadesi kwaphonswa echibini lomlilo. Lokhu kungukufa kwesibili. Yini lokho bazalwane? Kufa. Kufa kani? Hayi lokho sekujwayele. Ngikhuluma ngesiphetho bahlobo bami. Hey makwethu. Ha, papa mani bantu benkosi. Vuka nawe Nkomazi. Vuka nawe Sikumane. Vuka nawe Trikopisi. Ilanga lingakashoni. Ayikhulumile impuncu abantu. Namhlanje emathendeni nasemaholeni kukhulunywa ngempucuko. Khuluma ngavakele impucuko. Loso uzothola imali. Uzohamba ngeimoto. Uzothola nalo kuyikukhohle indaba. Hey. Indaba yosizi. Nezinyembezi nekukhala nokugehlezela amalama amazinya. Nkosi yami, oh hayi ngisibona simela bahloba isikhethi kudla kulamalanga ngathi ngabe nginephezulu ngishela umhlaba wonke ngithi aseniyekele ukudlala. Namhlanje bamenywa abantu bamenye stadium kuthiwa hayi kuyothandazwa kuze kuse ungasi ukuthandazelwani bantu befa. Hey Nkosi yami, Thawu Baba, Tharu Baba, yiba nomu. Oh Thawu Baba, Thawu Baba.
awushwele baba shwele iba nomusa hey ebengcwatshwa namhlanje kama ebabekele sobongcwatshwa levezayo usakhuleka imali bona uma kufiwe nje bathola ibhizinisi enkulu uthi bakoleka imali nabantu abazokhala balethe imali abanye bajoyina isociety nje bajoyina ukuthi athi uthola imali emhlebe uma nje kufiwe udliwa ngabantu namhlanje Nkosi yiba nomusa Nkosi Nkosi yami lokhu kungukufa kwesibili ichibi lomlilo uma ekhona ongafunyaniswanga elotshiwe waliwe encwadini yokuphila encwadini yokuphila waphonswa echibini bamangala abantu ngiyangibazwele bazalwane nala ejendeni ngiyangibazwele bakuphakela kudla unzima kulungela kudla mangicabanga ngabantu abazokufa awuphosa echini lomlilo maye Nkosi yami kuyazwakala ukhala kwalabantu abanye bakhala bathi ngakudelela kwami kunje nabanye bakhuluma lokhu nalokhu abanye bashayana kodwa wena wawukhuluma kanje ufunani lapha ayifuneki kubashumayeli wathi omunye mfundisi le ndlela oshumayela ngayo utawulamba bantu abangabasabisi mina ngafana ngicole ukuthi basabe bantu ngaqola sivele kungabikho umuntu ophendukayo ngiyongenela ezweni ngithambela ngedwala kunoba ngihlale ngabantu baNkulunkulu ngezitshalo zabantu baNkulunkulu ukwahlupheka uNkulunkulu esezulwini ebheka umhlaba uhleze kufeni wakhipha indodana yakhe ezelwe yoda kube izowulamula izowukhulu izowuhlela
Sizothandaza thina sonke. Indlela yokubaleka ikhona kuJesu. Uma ungathi Nkosi na impilo yami yayinikela kuwe. Khona indlela yokubaleka mntaka baba. Ikhona. Jesu sesenemusa. Savula izandla zakhe. Usakuncenga Jesu. Khuluma ngezwe lipholile eceleni kwakho. Uthi buya mntwana. Uthi buyele ekhaya. Singashiya le ndlela ekuyisechibini lomlilo. Uthi ungalibali. Buyele ekhaya. Sizokhuleka. Wena losho njalo ntamba. Lothi Nkosi mina ngiyabaleka namhlanje. Ngibalekela kuwe. Sayiveziwe le ndlela. Ukuwe. Isango lezulu lisavulekile. Thini ngaJesu mntaka baba. Thini ngaJesu. Uyamala nantambama. Uyamala yini ebusuku. Wena lo sinikela kuJesu ngicela usukume uma netinyawo takho. Usenzela wena ifavor. Awenzele omunye. Kodwa usenzela wena. Masana. Sekhona omunye. Ungasali. Akhona ababaleka. Jesus. Oh. Banomusa Nkosi. IBhayibheli ukhala kwakhona ngemaye. Sibunguza kuona. Siyakubadla bangapheli. Mntaka baba. Sizokhuleka. Angibeli ukunikeza ichance esibili. Vele uyamala ufuna ukubaleka. Thini ngaye? Bheka izandla zakhe.